Sanibona ngane zakwethu, sanibona ngiyathemba niyaphila. Angihleli nje, 30 minutes nje kuphela. Mase ngiyabuyela ngiyosebenza. Ngino 30 minutes kuphela mase ngiyabuya ngiyaqhubeka ngiyasebenza ngane zakwethu. Ngisese breaking njengamanje. Khona into engifuna ukuyishare nje nani nje serious. Ngise breaking 30 minutes. Ngiyasebenza ngane zakwethu kodwa khona something nje ngifuna ukuyishare nje nani. Engeve ibalekile kakhulu. Engeve nje ibaleka kakhulu. Ngifuna nje ukuyishare nje nani. Le ndayive ibalekile ngane zakwethu kakhulu hayi kancane. Le ngizoyishare nje nani ibaleke nje lemangalisayo. Ngifuna bonke abantu abagxeka yonke into. Khona into esifundayo uNkulunkulu ngasifundisayo ngendlela. Uma sizohamba ngokuqonda kwethu nangamandla ethu siyokwehluleka endleleni. Uma siyohamba ngamandla ethu nokuqonda kwethu siyokwehluleka endleleni. Nanoma ingani nje into esiyenzayo siyokuhluleka endleleni mangabe sihamba ngamandla ethu nokuqonda kwethu. Kunomsebenzi ola endlini sasikhathi ihlahla last year ngabo November December. Nesikhathi ihlahla kwamele ukuthi sizibeke ilokhunjana ingodo zakhona sizibeke nje amaqoqo ngoba la endlini ngaphakathi sinayo indawo la khona makubusika sikhona ukuthi sibase khona umlilo khona ukwazi ukufudumala endlini. Lezi hlahla ke lezi ke angikwazanga ukuzithatha ngilahle somewhere. Ngayibeka nje la ngaphambili ngemumva ukuthi ke ngizoyisithatha zaze zoma ke. Iplan yami ekade ithi uma ngabe zoma ngiyobe sengishisa kanti manje nami ngicabanga ukuthi indawo enguyo ngeke izingivumele lokho. Kwagcina kungenzekanga ngenxa ukuthi umasipala phela uyakuvuma ukuthi uvele nje ushise egcekeni. Zihlale lezi hlahla lezi zizezome. Uma ngabe zoma lezi hlahla lezi sezingqumbi ke manje embi la egcekeni akusabukeki kahle ngobukhona bayo lengqumbi le yihlahla. Amahlamvu athi ehlaza asomile aphela sikusele manje ihlahla. Kumsebenzi ke omkhulu ngengele emangalisayo ukuthi mhlawumbe abantu abawu2 obadingayo. So mase ngibantu ethi ekufuneka ngithola abantu abazongisusela at least ngoba sekuyinkuni vele sekumile kuzongisiza ebusika kumele bakususe phambili lapha ya bakubeke lapha ekhoneni yabo. Ibuye ibe khona into ethi kumina le nto yaqalwa uwe. Why mase kumele uyiqede uyekelela abanye abantu? Njengoba wayiqala last year lento kuyenza lento eyihlahla lezi qhubeka phela manje qhubeka futhi uyenze. Hamba ukwenze wena uthathe wena. What if kukuthi kule ndawo lo subeke kuyona sekukhonile sekukhohla mbe inyoka ekhona ngoba phela sekuyihlokovana nje excuse elithe kubakhulu. What if kukuthi lapha yana khona inyoka kule ndawo le yana usuqasha ingane yabantu bakususela lapha yana useshawa inyoka uyobe usuthini wona lapho. Mase ngithi mina no yazini kumele la Monday ngivuke Monday lento ngikwazi ukuthi ngiyenze ngisuse mina ngokwami ngiyibeke lapho. Mawukuthi inyoka ikhona isiyoshana nengokhona ngingakwazi ukuvuka izolo ngokuqala le msebenzi uyancenisa nje wabuya isicefe nje mkhulu nje lapha phambi ngeceke la msebenzi. Namhlanje ngokuqala namhlanje ngiwenza. Uma ngabe ngokuqala today lo msebenzi lo ngiwenza ngisusa ihlahla lezi. Benganakile futhi ngiyayisebenzela nje ngiyisebenzela. Hawu sengibona sengikhalfway. Njengoba ngikhalfway njengamanje. Awubumkhulu umsebenzi ade ngiwenza usukhalfway nje manje ngithi mina hawu. Usukhalfway nje manje. Mase kufika ukukhathala kumina ke ngokufika ukukhathala ukuthi eshingeka ngizobona kusasa manje vele phela ngiyazenzela ngijahe ngoba vele into yami lenzenzela ngizobona kusasa. Uma ngihlele endlini sengiyayibukela nje TV ngiyadla futhi
masiyavuka futhi lento kumina ukuthi njengoba lo msebenzi uthi uzawubona kusasa, why uquit, why ushiya phakathi, ubuqalwe nguwe yabo njengamanje usu halfway njengamanje, okusho ukuthi lingashona today ilanga namhlanje usuqedile. Kwesinye isikhathi thina sifeyila entweni esiqalile, siphela amandla ngobunzima bezimo kanti kumele siqedile umsebenzi. Kwesinye isikhathi thina siya give up, kungafanelanga si give up ngenxa yobunzima nama challenge esisuke sibhekene nabo. Lento siyangithatha manje ingisa straight kulomhlabelo lothi uqalile umsebenzi uzawufeza, ngoba akawuqala umsebenzi uNkulunkulu phezu kwempilo zethu angeke azawufeza. Lento siyavuna ukuthi yazi kahle kahle thina siqalile isinamandla futhi ukuthi sikufeze ngoba uNkulunkulu usiphila amandla okuqala, okusho ukuthi noma ngathiwa kutense kangakanani kunzima kangakanani kodwa uNkulunkulu usiphile futhi amandla ukuthi sikwazi ukuthi umsebenzi uNkulunkulu asiqalise wona sikwazi ukufeza futhi. Yazi ngathula ngayibuka into le, ngaqhubeka ngaphusha ngabuyela back to square one, ngahamba ngaphusha ngiyawubuka umsebenzi manje uthi hayibo nanku umsebenzi manje ngiuqeda, yabona. Kodwa bese kukhona ukugive up kumina ukuthi hayi lo msebenzi lona ngeke ngizobe ngiubone, kodwa kwakhona into ethi ngoba ukwazile nje ukuqala umsebenzi why ungawuqedi manje, ngoba isikhathi sisekhona. Khona izinto uNkulunkulu asiqalisa zona ngoba esithembile kuzo bazalwane, asiqalisa zona uNkulunkulu ngoba esethembile kuzo. Yokuthi uyabona nje le ngikwethembile kuyo, kule lena ngikwethembile kuyo, zoba khona futhi ikhathi la khona ofisa khona ukuquita khona, zikhona futhi ikhathi la khona uzwa amandla phela khona ubona ukuthi ayaphela amandla la, amandla ayangiphelela. Kodwa ngizothi kuwena today nginathe ngibone manje ngibona phela ngosebenza, ngizothi mina okuqalile ungaqhwithi kukho, okuqalile ungaqhwithi kukho, kusho njalo mina ukuthi press on ntakama, ungaqhwithi ungashiyi phakathi. Okuqalile uNkulunkulu unamandla futhi ukuthi akufeze ngawe, ungavumi lento nje le imfike namhlanje. Yazi ngiyasebenza lento iyagcwala enhlizweni yami ukuthi yazi mina nginamandla ukuthi into engiqale manje ngiphinde futhi ngikwazi ukuyifeza. Ziyafika ikhathi la khona ofisa ukuquita khona, ziyafika futhi ikhathi la khona amandla phela khona, kodwa ngithi mntakamama lento eyenzeke kimi nenzeke kuwe, ungalingi uze uquita, ungalinge uze uhlehle. Ngizothi nje kuwe nje press on mntakamama, akukho lula, akukho mnandi, noma thiwa iyiphi challenge empilweni obhekana nayo, ngifuna wazi ukuthi ungaqhwithi mntakamama. uNkulunkulu akakwazi ukuqala umsebenzi omuhle ongaka phezulu kwempilo yakho mase ewushiya phakathi, wena uyoshiya phakathi, but uNkulunkulu yena akasoza ushiya phakathi umsebenzi awuqalile phezulu kwempilo yakho. Kwesinye isikhathi amathanda sibheka nabo mfowethu asuke ufuna ukuqeda ngathi abanye benu phela kwafika isikhathi la khona befisa ukushiya umsebenzi. Nakhumbona bangifakazela abanye benu zake zafika ikhathi la khona befisa ukushiya umsebenzi, bengazi ukuthi bangishiya lo msebenzi lo ngizophila kanjani, ngizodlani. Kodwa ngenxa yama challenge akhona ngaphakathi emsebenzini bayafisa ngisho ukuquita bawushiya umsebenzi, kodwa bakwazi ukubekezela. Akakwazi uNkulunkulu ukunikeza something uphinde futhi uNkulunkulu akuyekele nje. Oqalwe nguye Nkosi, oqalwe nguye umsebenzi unamandla futhi ukuthi awufeze phezulu kwempilo yakho. Sinama challenge esibhekene nawo ahlukahlukene, kodwa ngifisa bafowethu sonke sazi into eyodwa ukuthi oqala umsebenzi phezulu kwempilo zethu unamandla yena ukuthi awufeze. Kwesinye isikhathi mhlambe siyolinyazwa ngabantu, noma sigxekwe ngabantu, noma sibukelwe ngabantu phansi abavele abangekho kule level lesikuyo. uNkulunkulu esekubeke samoya kunabantu abaphansi abazofisa ngathi ungehla, bakuthale, bazosho yonke into ezofuna ukuthi kwehlise, but wena press on, ungahlehli, ungabuyele emuva,
iyaphambili ngikhuluma nawe ngingomunye futhi nami oke wafinyela la ngisikhona yabona manje ngiyastopha ke manje yabona manje nake yabo manje la ila ngiphela khona ke manje la ila ngiphela khona ngento ikhulunywa kahle umuntu okwafika esigabeni esinjalo ukuthi yabona manje la ila ngiphela khona ke manje la ilana ngiyastopha la kodwa into ebuye yanginikeza amandla kakhulu yabona nje manje ngilapha ngaphandle ngiyasebenza ngisebreaking njengamanje njengoba ngisebenza nje into engenza ukuthi ngithi press on eyokuthi ngithe 1 kungenzeka ukuthi ikhona inyoka lapha yana kodwa kungcono inyoka ongena nishaye mina kunokuthi inyoka ishaye omunye umuntu engabe ngimqashile ukuthi angisele umsebenzi yana njengoba ngipha ngisebenza ngiqaphile yabona ngiyabamba ngama gloves aphayana nje ngiyalahla ngiyabeka lapha ngibambe amehla amavulekile ekutheni entweni engiyenza kumele ngivule amehlo ukuthi ngiwa ngisolo ukuthi khona inyoka phakathi kumele ngenze sure ukuthi ukubamba kwami kumele ngivule amehlo ukuthi ayikho into enyakazayo la yabo so lonto le ithi la ukhona bamba qhubeka press on kodwa ungayishintshi focus ungabi khona into ekulahlisa ifocus yonke into oyenzayo enza sure ukuthi lena ngiyayenza kodwa ifocus kumele ngayishintshi kumele amehlami ngiwavule kulento le engiyenzayo ukuthi ingaqhamuki inyoka ingishaye ngoba kuvele ngiyasuspect ukuthi ngingenzeka ukuthi khona inyoka into engifike namhlanje lenzazi angangishiyele nje nani yokuthi yonke into oyenzayo enza sure ukuthi awukwithi kuyo ngoba uqala umsebenzi phezulu kwempilo yakho unamandla yena ukuthi awufeze uNkulunkulu wethu unamandla ukuthi asiqalise izinto esethembile futhi ukuthi siyokwazi akekho umunye umuntu ongaba namandla okuma la umkhona lento oyenzayo akekho umunye umuntu ongaba namandla ame la umkhona wena ngoba uNkulunkulu uthembe wena unamandla futhi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi wena unamandla wena ukuthi lokaqalise kona lapho umise uNkulunkulu uyazi ukuthi wena uzoba namandla okufeza ilawo mazwi lawo nje angivukela ngani zakwethu ngizobuyela ngiyosebenza into nje le engivukelayo yokuthi nje ngeke ngishare nje nani ngane zakwethu ngeke ngishare nje nani ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuqala umsebenzi phezulu kwempilo yomuntu kodwa futhi uNkulunkulu futhi unamandla futhi yena yokuthi ngawe futhi uphinde umsebenzi ufeze ungavumeli umuntu ozama ukudicela phansi kodonsa phansi okudonsayo kwesinye isikhathi kuyadinga ukuthi nawe uzicheck ukuthi lento engikuyo njengamanje ngikiphi level ngikusiphi isigaba lo msebenzi njengamanje ngusebenza abanye befuna ukugive up sikusele kancane bayo bama manager emsebenzini ngoba kuthi makufika isimo esifuna ukuphikisana nayo nokuthi ukhuphuke wena uyobe imanager so lapho makufika isimo leso sikwenza manje wena uphela amandla baningi abanye bena abafisa ukukhwitha emsebenzini abafisa ukushiya phansi emsebenzini ngenxa yengcindezi ababhekene nayo ngenxa yomzima ababhekene nakho ngizodama ukuthi lo ngcindezi leyo nalobo mzima lobo ungakhwithi kwesinye isikhathi ezinye izimpi esibhekana nazo empilweni zisuke ezinye zazo kungezona izimpi nje but isuke ukukhombisa amandla ethu uNkulunkulu asebhewe mawufuna ukuzibona ukuthi upowerful kangakanani check izimpi obhekana nazo izona ezokutshela ukuthi wena upowerful kangakanani mangabe uathekwa into ezincane lonto yokutshela ukuthi into obhekene powerful bakho uncane kanani kodwa mawubona ama-beach bull ubone ushaka ubone ingwenye ubone amabhubesi ekatheka ubokwazi ukuthi uNkulunkulu ukunikeza amanye amandla mawufuna ukuzibona ukuthi wena upowerful kangakanani buka izimpi ezikusurroundile buka izimpi ezikusurroundile yila uzobona khona ukuthi wena upowerful kangakanani ezinye izimpi esibhekana nazo azizili ukuzoqeda ngathi azizili ukuzofinisha ngathi ezinye izimpi thina esibhekana nazo sizokhombisa ukukhulu namandla uNkulunkulu asiphe wona yazi khona into ningayazi nini iningi lenu lisaba ukufa uthi uNkulunkulu ungamesaba umuntu yabazi alithi into lithi ungamesabi umuntu okwazi ukubulala inyama kodwa engakwazi ukubulala umphefumulo ngamanye lonto le istatement leso esipowerful ngendlela emangalisayo
abanye basaba kusho ukufa. Ha Nkosi yami mina ngisaba ukufa. Mina ngizobona uthi uNkulunkulu yena qobo lwakhe. Yena uNkulunkulu uthi ungamesabi umuntu. Hayi isilwane, hayi ibhubesi, hayi inyoka, hayi ungamesabi umuntu okwazi ukubulala inyama kodwa engakwazi ukubulala umphefumulo. Wonke umuntu mangabe evuka ntambama ehambe yolala kuba ichoice yakhe. Nami mase ngizela futhi nami ngithi nami nje hey bafowethu ngisawolala ngane zami sengikhathele. Ichoice yami le mina ozwayo ukuthi sengikhathele ngihambe ngiyolala. Uma ngabe ngiyolala kusokuyichoice yami leyo. Kodwa ukuvuka ekseni kusuke ngesesiyona ichoice yami. Yes ukulala kube ichoice yami ukuthi ngiyolala. Kodwa ukuvuka nje ekseni kube ukuthi akusesiyona ichoice yami ukuvuka ekseni. Kodwa umusa kaNkulunkulu wona osongivusayo. Ingakho esho kuwena ethi ungamesabi umuntu onamandla okubulala inyama. Yes, unawo lawo mandla lawo ukuthi inyama ayibulale. Kodwa umphefumulo lo senyameni akanawo amandla okubulala. Shuthi ngamanye amazwi uNkulunkulu angakuvikela wena kuyo lo nyama leyo ukuthi angabi noyiwani umuntu ohlukanisa umphefumulo wakho nenyama. Ungamesaba umuntu okwazi ukubulala inyama kodwa engenamandla okubulala umphefumulo. Uyabona bafowethu ungagive up. Ilawo mazwi wami nje lawo. uNkulunkulu into ayiqale kuwe unamandla futhi yena ukuyifeza ngawe. Akasoze uNkulunkulu aqalisa into ayishiye phakathi nanoma yini. Umsebenzi uNkulunkulu akupha wona, umsebenzi osebenza khona uNkulunkulu wakunika umsebenzi ukuthi uphile kuwo umsebenzi loyo. Uma kufika izikhathi zokugive up nama challenge asemsebenzini la usebenza khona, wokwazi into eyodwa ukuthi oqala umsebenzi omuhle phezulu kwempilo yami unamandla futhi okuqeda. Ngeke aze uqede ngenyembezi njengoba nje ewuqale nje umuhle uyophetha futhi umuhle. Akekho umuntu oba against wena, akekho umuntu oyokudestroya wena, akekho futhi umuntu oyokwehlula wena. Wena ozidestroya wena, wena ozehlulela wena futhi. Mthembe uNkulunkulu ngaleza kwethu, mthembe. Yabo nje manje ngizovala nje ngo12 ngibona but square 1 entweni engiqalile ngoba ngithe mangiqala kwafika la ngikhathala khona ngathi hayi sengiyobona kusasa nje manje ngikhathele. Kodwa ngithe sengihlele ukuthi hayi no use-early kabi, usengabuyela futhi uphinde uqhubeke ngoba ngathi sishonile ngalana ntambama ungabe uqedile into le oyenzayo. Ngamanye amazwi uNkulunkulu akakunikezi into ezophela endleleni. uNkulunkulu uqalisa umsebenzi azi kahle ukuthi wena uzowufeza lo msebenzi lo, uzowufeza lo msebenzi lo. Ezinye izinto zidinga thina ukuthi okunye uthi ukubonile ushaya ngathi awukubonanga, okunye uthi ukuzwile nje bekhuluma ngawe Samuel bekhuluma khona bekhuluma kabi futhi ngawe ushayise ngathi nje awuzwanga lutho. Nama comment amanye abakhomenta ngamanye ushaya ngathi awaboni nje ngoba oqala umsebenzi omuhle phezulu kwempilo yakho unamandla yena ukuthi awufeze. Kwesinye isikhathi phela yazi ukuthi bafowethu angazi nganza ukuthi angazi ukuthi mbe ningangizwa kodwa bayongizwa labo kodwa ngeke ngizwe nonke. Uyazi ukuthi njengoba sikholwa nje thina kunezikhathi la khona eke singene khona mase sifuna ukuthi uNkulunkulu qobo lwakhe yena. Nkosi nakho lento engenzayo ufuna ukutesta ukuthi awukulahli nonembeza Nkosi yami. Entweni lo yenzayo ayikho into ekulahlayo kuyo, ayikho into ekulahlayo kuyo. Ingakho esikhathina sima ngesibindi la sima khona ngesibindi ngoba siqhayi nasenkosini nasenkosini nje siyoza ukuthi inkosi kungabe sisahamba kahle yini. Mayingekho into esilahlayo okusho ukuthi kwesikwenzayo uNkulunkulu ngakithi. And futhi ke uNkulunkulu engakithi akekho noyiwani umuntu ongamelana nathi. uNkulunkulu engakithi. Ingakho sikulwela njalo ukuthi inkosi bangakithi ngoba siyazi thina ukuthi esikwenzayo nje asifuni ukuapprove na yini kodwa sifuna uNkulunkulu qobo yakhe. Nkosi nakho la sikhona baba. Uthini baba? Uma inkosi silahla kwesikwenzayo kuyomele sikiyeke sihlele. Ngobani? Inkosi iyobe ingekho lapho. Kodwa uma inkosi ingasilahli entweni esiyenzayo ngane zakwethu
hayi ingane zakwethu asazi ungalingi uzukhwithe kulo msebenzi lo osebenza kuwona ngenxa yezimo zesikhashana ungalinge uze uyeke lo msebenzi osebenzayo ngenxa yezimo zesikhashana njengamanje ngiyazi kutense kunzima njengamanje kwamala awuyiboni mntakama awuyiboni imali awuyiboni into oyisebenzelayo kodwa ngizokutshela mina ukuthi ungakhwithi owaqala umsebenzi omuhle phezulu kwempilo yakho unamandla yini ukuthi awufeze njengoba uNkulunkulu akupha lo msebenzi lowo unamandla futhi ukuthi awufeze umuhle ujabulile ungakhwithi ungahlehleli emuva asibona thina bokuhlehlela emuva ibambe themba uNkulunkulu as long inkosi mayingakuwe nawe nomunye mthandazwe nje nawe uze ukuthi hayi inkosi ayikulahli uze uthi hayi cha inkosi ayingilahli kumele isikhathi yabona phela thina abazalwane thina iconfirmation yethina sithole enkosini ukuthi lento engenzayo inkosi inkosi usekhona kodwa kumele phela mayikulahle inkosi kumele ustop mhla mina khona izinto mina engizenzayo nje mhla inkosi mina yangilahla mina inkosi athi khomo angisekho mina uyongibona ngistopha ngalo mina leyo akhona i1 futhi uyothi khomo qhubeka ngoba ngiyobe ngazi ukuthi manje sengenza akekho yena ungavumeli ukwenza into uNkulunkulu engekho phezu kwakho ngoba uyosuke ungabi nakho ukuvikela ukuthi owaqala umsebenzi omuhle phezulu kwempilo yakho unamandla nokufeza wesikhathi uNkulunkulu yosifaka singene phakathi kweingwenya zilambile zivele isuthe uNkulunkulu yosifaka phakathi kwamabhubesi ekhona phakathi kwethu kodwa futhi elambile angasidli uNkulunkulu yosifaka nje phakathi kweingwenya impela ubona ukuthi ingwenya ngempela phakathi kwazo ziphakathi kokufa nokuphila manje la kodwa kuvele nqaphe nezibhamu vele uNkulunkulu enze zisuthe nje zingathi funa zisutha kanjani ngoba masifakwe nguye uNkulunkulu bafowethu masifakwe yuye inkosi kulo yompi leyo yabakhona phakathi kwethu akekho noyi1 bafowethu oyomelana nathi ingane zakwethu enza sure ukuthi uNkulunkulu yonke into oyenzayo confirm enkosini inkosi ngabe usenami yini once uNkulunkulu aconfirm ukuthi uhamba nawe mntakama ngiyakutshela akekho umuntu oyoma phambi kwakho akekho futhi umuntu oyokuvimba ngoba nasemsebenzini osebenza kuwo nje akekho umuntu oyoba namandla ungagive up ungaphela manje ungoshilo umsebenzi lo yes kutense kunzima njengamanje nawo sazi nawo uvuka ekseni nje awusazi uvukelana namhla 15 the weekend abanye abantu bazobehola ngomhla weekend ngolhlanu iyangena imali Sunday yobe ingasekho back to square one futhi kumele abone ukuthi uqhuba kanjani kushawa mhla 15 kodwa ngizokutshela mntama ukuthi ungakhwithi ungaphela namandla lento uNkulunkulu obhekene nambikele yena unamandla yena uyena okunika umsebenzi angithi uyena owakunika umsebenzi owaqala umsebenzi omuhle phezulu kwempilo yami unamandla yena ukufeza njengoba awuqala umsebenzi phezulu kwempilo yakho unamandla yena yokuthi yena awufeze futhi lo msebenzi ungavumeli isimo obhekana naso manje sifuna ukuthi siqede ngempilo yakho lokho esikukho lokho esikwenzayo njengamanje sibhukuda phambi kweingwenya engwenya namabhubesi siphaka ukufa nokuphila lento esiyenzayo sikhona kuyo ngoba uNkulunkulu khona kuyo mhla uNkulunkulu wangaba khona siyofela endleleni okwamanje cha ukhona ophethe impilo yethu ngoba nazo ovusa ingwenya nayo ovusa ekseni ingwenya namabhubesi uye lo simkhonzayo uye lo samba uye lo esamba naye uye lesimiswe yena ngamanye amazwi uNkulunkulu engakuwe akekho ngamelana nawe uNkulunkulu njengakuwe akekho ngamelana nawe nasemsebenzini la usebenza khona lwelo ukuthi uNkulunkulu abe ngakuwe akekho omelana nawe nala ukhona into enoyenzayo lwelo ukuthi uNkulunkulu nje abe ngakuwe ntama ngiyakuthembisa akekho oyomelana nawe kwafika isikhathi ngitshela something nje emalangeni lawa nje ngiyakuphithizela kunjena nje ke kwafika isikhathi la khona kuhlanganwa khona ngokhomo khona
kwathiwa no ukhoma kwenzeke 1 2 3 ngaye phakathi kwabo, ngoba uma ngabe uNkulunkulu engakuwa akekho ngamelana nawe. Ithi iBhayibheli bawukuwa ngapha nangapha, bawohlangana ngendlela ehlukile, kodwa bona indlela ehlukile bohlangana ngawo futhi bahlakazeke futhi nawo. Akekho umuntu ongama phambi kwakho uNkulunkulu engakuwe. Yabona ngishoyo, ngifuna into eshoyo ingene kuwe. Akekho umuntu ongama phambi kwakho uNkulunkulu engakuwe. Awukho futhi umnyango ongavaleka uNkulunkulu engakuwe. Yazi ukuthi bahlangana abanye kwathiwa manje sithini ngokhoma, bayidlala ividiyo kakhoma, mabayidlala ividiyo kakhoma. Kwasho omunye against him nabathi no, uqinisile ukhomo la. Uyabona uNkulunkulu uyokwenza izitha zakho kube yize ezikulwelayo kwesinye isikhathi. uNkulunkulu lo bafowethu, uNkulunkulu esihamba naye simkhonzayo. Lwela okuthi yonke impi, yonke challenge odlula kuyo, lwela into eyodwa nje, Nkosi uJesu iba eduze kwami. Futhi uzomuzwa mangabe ngasekho, uzomuzwa nawe into oyenza, uzomuzwa ukuthi hayi akasekho manje. Stop, ungaqhubeki. Awuzofela endleleni, uzofela lapho. Uma ngabe uNkulunkulu usumuzwa ukuthi akasekho, yima. Nathi siyoma mhla kuthi uNkulunkulu siyamuzwa akasekho. Siyoma nathi singaqhubeki. Okwamanje ngizothi mina kuwe, oqala umsebenzi omuhle phezulu kwempilo zethu unamandla yena okufeza. Mntama angikhathali mina ukuthi usarande oshaka abalambile, ingwenye ezilambile, amabhubesi alambile. uNkulunkulu uyowenza asuthe nje. uNkulunkulu uyowenza nje asuthe elambile. Kumele kudle aqede ngawo kuphele ngawe, kodwa uNkulunkulu uyowenza asuthe ukhona phakathi kwawo. Bayibuza ukuthi hayibo ngoba khona oshaka nje la ikhona, khona amabhubesi la ikhona, khona yonke into eyingozi emsarawundini, why ngamudli? Kanti uNkulunkulu usebenze basuthe. uNkulunkulu engakuwe akekho umuntu omelana nawe. Angale nto ukuthi bafowethu ngisawusebenza, kodwa ngizosho ukuthi uNkulunkulu engakuwe akekho umuntu ongamela nawe. Yazi ukuthi mina njengokhomo, mina umuntu ongangifuni uke wangikhulumela nje emalangeni, wangikhulumele emalangeni, ngimazi kahle ukuthi akangifuni, kodwa uyena ukuthi hayi bafowethu mano. Yabona ukhomo uqinisile la. Yazi ukuthi kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyosebenzisa kusho izitha zakho ukuthi uphile wena. Ingakho iBhayibheli lithi uNkulunkulu udeka itafula phambi kwezitha zami. Abanye abayizitha bavuswa uyena uNkulunkulu, abanye hayi ngoba beyizitha zakho, but uNkulunkulu uyena umuntu obavusayo. Abanye nje bethu nje abazona izitha kuwe, kodwa uNkulunkulu uyena obavusile. Udeka itafula phambi kwezitha zami. Yabona, uma ngabe ungenazitha, uNkulunkulu uyena ozivusayo izitha, ukuze uNkulunkulu kube khona into eyidekayo phambi kwabo. Mntakamayo, akuyena wonke besitha kuwe. uNkulunkulu unamandla. Papa yini ngane zakwethu, nisale kahle bafowethu, nisale kahle ngane zakwethu, ngisawusebenza ngane zakwethu, kodwa ungagive up, ungapheli amandla. Noma yini nasemsebenzini okuwo njengamanje awungene ngamandla, noma ngathi challenge injani, ungagive up. Oqala umsebenzi omuhle phezulu kwempilo yakho unamandla yena ukuthi awufeze, unamandla ukuthi awufeze, unamandla noma ngathi ufike ukukhathala ingane zakwethu. Papa yini bafowethu, ungagive up, ungawushilo umsebenzi, noma uthi imali yakuphela mntakama uboshale prayer nje simple, nami engayishaya ekhaya kuphela ukudla, ngoba ekhaya bakwaphela ukudla, ivele kuphela ukudla ekhaya. Kanti la kuleyo kuyohlangana neNkosi uJesu. Khumbula kahle kwaku12 emini ukudla okumhla ka19 ngelanga lelo, uma kumele ahole nge28 kwaphela ukudla ekhaya. Ngavele ngavula amafridge nje, ngavula ngathi ngithandaza, ngase ngifaka ukudla, ngavula amakhabethe ngathandaza, ngibiza ngathi ngagaba kaJesu ngiyakufaka ukudla, ngavula izitsha ngathandaza, ngifaka nje ukudla. Kwathi ngabo 1 ntambama kwangikhulanga kokotho emini, ngabo 1 ntambama kwakhona ofonayo wayesegoli. Wathi webhuti unjani? Ngiyaphila. Wathi webhuti ongiphi i-account yakho nje,
ukuze ngelinye ilanga nje ngikufakele nje i-airtime ngamnikeza futhi nami nga-expect lutho kodwa ngithandazile enkosini. Kwathi ngabo 3 ntambama wafaka 1000 rand. La bengitshala khona ukudla khona kwangena ukudla. La bengitshala khona nje ukudla kwangena ukudla khona. Noma isiphi isimo obhekana naso, noma yiphi challenge obhekana nayo, mubikele yena. Noma ngathiwa nje manje ubhekene na financially akuhlangani, mbikele yena. uNkulunkulu uyawaqamba amasu ukuthi akukhiphe kulonkinga leyo. uNkulunkulu uyawaqamba amasu. Uyawaqamba amasu uNkulunkulu. Papa yini ngane zakwethu nisale kahle bafowethu. Ilokho bekuvuka enhlizweni yami nje ngisawusebenza bafowethu. Oqala umsebenzi omuhle phezulu kwempilo zethu unamandla yena ukuthi awufeze. Ungavumeli noyedwa adestroye into uNkulunkulu ayiqalile phezulu kwempilo yakho. Ungabe usawuyeka lo msebenzi okuwo. Press on kuwo. Kungikudala uzophunyuka. Uwena onamandla ngolimi lwakho okuvula iminyango evaliwe. Uwena onamandla okuqaqa ama-chain. Uwena onamandla. Khuluma ukuphila manje phezulu kwempilo yakho. Amandla okuphila solimini lwethu awukufa futhi solimini lwethu. Papa yini ngane zakwethu subana ntambama nisale kahle. Nkosi ithembekile bafowethu.